It's Mega Grace on Sunday on Vuma FM. It's exactly 7 minutes before Sinem Kize kwi Vuma FM ngale ngesikhathi ngisuke sengithi bamba sengiyavala ekseni bamba ngekuseni sengiyavala ubheke emsebenzini ubheke noma esontweni namhlanje ekseni bamba ke sengiyavala. Genesis 12 verse 1 verse lodwa kuphela. uJehova wathi kuAbrahama, phuma ezweni lakini naseyihlotsheni zakho nasendlini kayihlo uyezweni engiyakukhombisa lona. Jehova wathi kuAbrahama, phuma ezweni lakini naseyihlotsheni zakho nasendlini kayihlo uyezweni engiyakukhombisa lona. Ngivumele namhlanje ekseni ngikhulume nawe ngaleli verse elilodwa kuphela. Ngivumele ngikhulume nawe namhlanje esimeni sakho. Ngivumele ngikhulume nawe sesigoqa unyaka 2021 izinto zingahambanga kahle. Ngivumele ngikhulume nawe lamazwi akhulunywa uNkulunkulu athi akaphume ezweni lakubo ayezweni uNkulunkulu amkhombisa lona. Ngesikhathi esesezweni lakubo uAbraham akazange aphumelele. Ngesikhathi esesezweni lakubo uAbraham wathola isithembiso kodwa wangayibona izinto ayethenjiswe zona zenzeka. Wayazi khona ukuthi uzoba ubaba wezizwe eziningi kodwa waqhubeka wangaba ubaba wezizwe eziningi esahlele ezweni lakubo. Waqhubeka nje waba umuntu ojwayelekile ongabusisekile ongenanto etheni ngoba esahlele ezweni lakubo. Kodwa the moment uNkulunkulu emtshela ukuthi akaphume ezweni lakubo wathi mayisephumile la khona waqala khona ukubona amandla kaNkulunkulu esebenza. Wabona khona uNkulunkulu embusisa, wabona khona uNkulunkulu emenza ngempela ebe ubaba wezizwe eziningi. Waba nemfuyo engakwazi nokuyibala, waba nabantwana abaningi ngendlela emangalisayo. Ilana ke imfihle ekutheni wakhetha uAbraham ukuthi aphume, wa decide ukuphuma. Kuthi angikhulume nomuntu namhlanje khona abantu kulonyaka 2021 kade benama resolutions, benama plans befuna ukuachieve izinto ezithile kodwa bazange beyiachieve. Enye yezinto ezenze ukuthi bengayiachieve bengayitholi lezo zinto ukuthi bebengakaphumi ezweni labantu abathile. Kukhona abantu kade beyimantanise nabo behleli kanye nabo, kanti labo bantu bebehleli nabo ibona ababamezela isibusiso sikaNkulunkulu empilweni yabo. Khona abanye abantu bebeyitshela ukuthi koshaya uDecember sebethenga imizi emikhulu, bathenga nezimoto ezinkulu, bathola nama qualifications athile kodwa kuze kube namanje lezo zinto bebethe bazoyithola bakayitholi. Into eyenza ukuthi bengayitholi ngenxa ukuthi bebe nabantu abathile bebehleli nabo, kunabantu bebespenda nabisikhathi esithile. Kodwa namhlanje kuze u2022 wakho ube impumelelo, uachieve nezinto ofuna ukuyiachieve, ngiyacela kube khona abantu abathile ophumayo kubona, ngoba mawuqhubeka uhlala nabo impilo yakho izoba stagnant, impilo yakho izozungeza endaweni eyodwa. Ngoba kusibona bonke abantu abaseduze kwakho abafuna impumelelo yakho, abanye baseduze kwakho kuze bedrain amandla akho, besuse nombono wakho, becime negama lakho, besuse nempumelelo yakho. Phuma kubantu abathile. Ngiyazi uyitshela ukuthi ngeke ukwazi ukuphila ngaphandle kwabo. noAbraham wayengazi ukuthi uyophila kanjani eshiya abantu bakhe nezihlobo zabo nabantu akabajwayele. Kodwa uNkulunkulu wathi akaphume, wathi mayisephumile uNkulunkulu waqala wambusisa. Khona abantu abayoqala bebusiseke emhlaba, phuma kubantu abathile. Khona abantu abayoqala bebona imangaliso zenzeke ezimpilweni zabo the day behlukana nabantu abathile. Khona abantu abayoqala ukuphumelela emhlaba, block abanye abantu abathile ku WhatsApp ngoba ibona bakulethela indaba, bakuthuthela indaba, bekhuluma amagama akwenza ukuthi ungayiphambili lempilo. Cela uphume namhlanje ezweni labo, uphume ezimpilweni zabo, uphume kuba kubo. Kwesinye isikhathi akudingi nokuthi uzuvalelise, kumele uvele ubona ngalo uhambile nje. Ngiyacela namhlanje mawufuna ukuphumelela ku2022 kukhona abantu abathile kumele uphume kubona, futhi khona ezinye izinto kumele uphume kuzo ukuze uzokwazi ukuthi uphumelele. Mawungakaphumi kuzo zoba stagnant empilweni, ungaphumeleli, uhlale endaweni obukuyona ngo2026 ngo2006 kuze ube namanje usekhona ngoba ukakaphumi kubantu abathile. Ngiyacela ukuthi uphume kuyisekle ethile, uphume kubantu abathile abangacabangela impumelelo ukuze ubone amandla kaNkulunkulu esebenza empilweni yakho. Phuma ezweni elithile. Ngiyazi wena usunama group onawo emsebenzini enixoxa nabo ngabaphathi, niplane nanokudelela izinto ezithile. Ngicela uphume kulabo bantu ngoba yibo ababambezela impilo yakho, ababambezela impumelelo yakho, ababambezela izibusiso zakhe ezivela enkosini. Phuma kubona, ungabusavalelisa mabekubona nje usungasekho, mabekuthumela ama message ungaphendula uyithulele ngoba nje uzamela impilo yakho. Phuma kubantu abathile ngoba bayilethe impumelelo kuwe, futhi abakuyisi phambili kunalokho bakulethela indaba ngabantu, bakufaka enkingeni. Mufuna ukuphumelela ngo2022 kumele kube khona abantu abashiyayo, kumele kube khona abantu oyiqhelanisayo nabo ukuze uphumelele, ngoba uma bese khona nje empilweni yakho impumelelo uzoyizwa ngendaba. Ngiyacela ubashila ababantu ngoba bazile ukuzophumelelisa impilo yakho. My name is Phumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored, and you are set apart. Good morning, Mega Grace Nation.